Siyabingelela emagumbini abanomhlaba. Ndawo zonke kufika khona imfihlo lapha ekhaya. Undidi Malambo samba semgodi bisingawulali. Phela shada kasobhuza intwana basembelebele. UDlamini lo umthandazi esempumalanga. Umbukelo khona ekhaya. Eh asiye emakhaya lapho uzalwa khona noma lapho ukhulela khona. Socenda amanxiwa, amathuna, siklina amabala, sikwazi ukunuka iphunga lapho sizalwa khona noma lapho sikhulele khona. Ukuze ukwazi umbukelo khona ekhaya iy'mpilo zethu zibe nempumelelo kube nokukhanya ngoba idlozi lihlola ngaphakathi kuwe deep deep enhliziyweni ngaphakathi ukuthi ucabangani ngempilo yakho ucabangani futhi ngayo yini okufisile empilweni yakho sebafungile kodwa usoze uphumelela sebasho konke abakushoko bakufama bakufama amanzi amnyama eh bavala ngenzilo benza konke othubule emathuna asekhaya kini baphambanise Uma idlozi noNkulunkulu sekuhlangene kahle, yonke into leyo ifike imuke namanzi, qhuma impilo yakho iye phambili. Ngoba okumcwaka ukuthi into oyenzako uyichumanise nedlozi lakho noNkulunkulu. Nomuntu ufuna into yemali, nikuthi ube negazi lemali, uthandwe ngabantu, unebhizinisi, ufuna amathenda, ufuna kubethela umuzi wakho, udinga ukuzigezisa, udinga impumelelo kuwe. Qhumana nedlozi lakho noNkulunkulu wakho. Mina ke anginayo into esheshako, anginayo futhi ne-magic. Kepha uma ngabe unebhizinisi, ufuna amathenda, ufuna kuphumelela empilweni, ufuna kuyogeziswa emanzini, mhlawumbe isithunywa, mhlawumbe inhlanhla, uvuleke namaphupho kuwe. Sengikwenza lokho ngibukele khona ekhaya ngaphandle kwenkinga futhi. So ekhaya ngivule izandla and ngike ngisho ukuthi angithi abantu abeze kimi bonke, kepha ngithi ngivela lapha ngoba ngingumuntu wesintu. Nalabanye abanobizo mabangabi emahloni ngesintu sethu. Alikho soka engasici. Akukho lapho ke neyinkinga khona. Semaphoyiseni, semasotsheni, semathisheleni, uyiwada, uyinesi, umeselane, uyayisebenza yonke indawo kuneyinkinga zakhona. So iy'nkinga zethu thina abantu abalaphako mazingenzi ukuba ukulapha abantu makuvela amahlazo athizeni bese siyazenyeza ngalokho. Ngoba siphila emhlabeni kumele sicine sibe namandla. Iyo ngifuna kusho kubantu ngithi kubo abaye emakhaya bavakashe phinde babuye. Nami ngizokwehla ngibuyele khona ekhaya eh ngoba la ngikhona khona la ngisebenzela khona lapho ngakha khona umuzi kababa kodwa la ngizalwa khona straight la kunamathuna khona funa ngehle ngiye khona ngiyodinga amanye amandla. Ngibukele khona ekhaya ukuthi udinga ini, uma ngidinga mina ngikhona baningi abantu bendabuko ngala kuthanda khona wena angithi uza kimi kuphela la ekhona khona inhliziyo yakho iya khona. Ngiyathokoza emagumbini omhlaba. Inkosi inibusise, inkosi inikhanyisele, ngiyathokoza.